Ngishawa ngathi ngiyigwala kanje. Ufuna ulamulele ba udadewenu? Hayibo, ufuna ngilamule. Ngiyasaba wena. Angibimbi, angibimbi. Awu. Oh, eh shaba bhema she insizwa ihambile intombi cha bafuna ngicela uniphazamisa nje ningadinwa insizwa zakithi. Hamba kanjani la? Hayi hamba. Angeke bafowethu ngeke. Yabo nje kade ngishutha nje bafowethu ningadinwa bafowethu. So kunesifundo mhlawumbe omunye umuntu azosithola kule nto kade ngiyiqopha yabo. So mina ngifuna nje ningitshela amagama enu ngaphambi kokuba mhlawumbe ngimhlabe ngimbuze. Mfowethu umfo wabantu Awusiphelele igama. siphelele. Mfowethu Angikhethe igama lami futhi sibaba. mana bafowethu yini isisoke singakazivuka bafowethu lento sayigcina kudala ngo-73 sisalusa hamba kanjani lana mfowethu yini uma ngabe nihlanganyela intombi kanjena nichaza ukuthini bafowethu? Asifundise ukuvuka. Yeah. Sifunde Ukufunda ukuvusa imizi nje kubalulekile. ukuvusa ukuthi sikwazi ukuthi uvusile ukuthi kuphela sikwazi. Mana phatha kahle kanjena insizwa kade kade niyobamba yini? Siyabuka nje masishiyana nazinto ukuthi imizi yakho. Lokho thina sikujabulela. Yebo. Hayi bafowethu hayi ibambeke khona. Kusemthethweni. Dankie.